Hey Tabafethu, this video is brought to you by EasyBets. Click the link in the description to sign up and use code FANS50 to receive a 50 Rand sign-up bonus. And also, T's and C's apply. Under 18s are not permitted to gamble. Tango. My fans on the TV, it's the CAF Champions League. Orlando Pirates 0, MCA 0. I'm joined by Umazola. Yasho bafethu njani yafo yazi ngasho ngisazophinda okokuqala ngasho bathi abantu hayi bathi ngibatshela ukuthi but iPirates iyaqhoba ngathini mangithi ngizoqhoba iSundowns bathi labantu hayi iSundowns mfethu mina akuyona insawu ngayitshela ngathi ngizoyifanga phansi kwaleli booth ngayenza nje mfethu ngayenza MC bengibanze nje namhlanje bengibanze nje nithi iPirates bafethu iyabuyela back to teketela inkwasho operation teketela inkwasho ubheka iSundowns ngizoyikhathaza nithi ubheka iNetbank ngiyisa kamereni angongitshela ngesitanga ngiyofaka sasibili mntakamkhulu nithi bayabhosha ushakalaka labantwana nithi bayabhosha upelepele niphethe ngoseMTLB ayidani bazongena lapho nithi ngizobagoba futhi ngayitshela iSundowns ngathi nithi ngizoyiphinda futhi ngithi izolala ekhaya ngosami start sesibili ngithi bafethu ngiyafasa ngilibhakaniya nithi ngabatshela mfowethu ungibambe futhi uzongibuza futhi ziyakhala mfowethu ibhakaniya sengihembe mfana ngiyakhaya eBlackville ngiyakhona emangwaneni siyabonga khehla Ithisha yani khehla Nkosi yami Ithisha yani yazithishu le bawusula cha bengizobhoshisa iAMC Aljam bengizoyiboshisa yabosha nkosi yami sengithi ngoba ibhoshile nkosi yami ake ngihambele ngekhaya izobosha danki bafowethu danki njengo Stingray